This is Babu Dr. Bob, this is Bojabu Fanam Jacket. Yeah, I'm bringing what is called amadoda amadala ishingishana zomamavula kuvale umukhuluma kwenza abagolozela into abazenhluphe. Ngiza namadoda ayishumi. This February on upward ngiphethe umsebenzi wamadoda ayishumi. Nginamadoda engiwakhiphayo. Lamadoda lawa aphuma abe yishumi. Anezigaba. Kukhona amanye esiwabeka ahlala emkhathini, kunamanye esiwabeka okhambeni. Kunamanye esiwabeka emfuleni. Lamadoda ahlukeneke. Lawa asokhambeni ayishumi aphelele anikezwe zonke iyalo zikamakhwezikhwezi. Zonke iyalo zikamakhwezikhwezi anikezwe lapha mesedla ubisi, mesedla iGordon London Dry Gin. Lawa ahlala okhambeni, lawa ahlala emfuleni adla igazi. Uwaphathela imbuzi nendisho nendishi ukha amanzi uma usubulala imbuzi igazi lingenela uthatha imbuzi uyijikijele emfuleni. Amadoda lawo ahlala emfuleni ayishumi aphelele amadoda nje aphelele ahlala ke wona ke emfuleni. Kukhona ahlala emkhathini, kukhona ahlala okhambeni. Lawa ahlala emkhathini uyatshelwa ukuthi abizwa kanjani umwabiza mase seyavela. Umuthi awavele okwakho ungangifoneli ukuthi uboneni. Angifuni ukwazi ukuthi uboneni. Ubungaboneli mina. Wena uthi bavele. Lento ozathi mebevela bazoyifuna ubanike. Uma unganiki kuzophela konke. Into ezathi sebekwenzela yona. Ngiza nala amadoda ayishumi osigoloza simehlaba uvuka. Sizowakhipha ke ngezigaba zawo. Kukhona ka12,000, kukhona ka20,000, kukhona ka50,000. Mase uthi lawa semfuleni adle igazi lembuzi awu 150,000 rand. 150,000 rand. Ahlala ke osekweni lomfula. Adle igazi ke wona. Lo madoda lawo kodwa hamba eyishumi. Amadoda empi, amadoda okuvikela, amadoda emali. Siwabiza amadoda. Ngiza nawo ke lo madoda. Angikhulumi ngomuntu oqashile, ngomuntu ongazi ukuthi babudokotela ungadabukisi phela. Na phela ungadabukisi. Manje ungathi ufuna nokudabukisa nje.